Sisojani siyaphila siyajabula ukubona. Haleluya. Ilo sesinalo yana nomncane yaphila fana yaphila kahle. Amen. Ake siyambonga uJesu kakhulu basalwane. Sizongena esifundisweni ke kafushane izwi lenkosi likaJesu. Haleluya. Amazulu ayababaza
bazalwane, uNkulunkulu usemsebenzini wokulungisa umonakalo esawufakwa ikakhulukazi religion. Ave kubuhlungu ukuthi unikezwe isikhali kodwa leso sikhali sisebenza ukudestroya wena. Kunesikhali uNkulunkulu asinikeza sona bazalwane esizosibheka kafushane nje namhlanje emini, isikhali okuthiwa ifaith. So dingida sokhuluma sothetha ngegama elithi faith, ukukholwa. Kodwa ke unfortunately i-religion isinikezele igama ukuba silisebenzise against us. Kodwa singazi. Silisebenzise wrong. Sangalisebenzisa ngendlela that was intended by God. Sizobuka lokho ke bazalwane. Mhlambe singabuza imibuzo embalwa. Imibuzo efana nokuthi what is faith? Singaphinda futhi siqhubeke sibuze umbuzo uthi why faith? Siphinde futhi siqhamuke nombuzo wesithathu othi how to use that faith. Siphinde siqhamuke nombuzo wesine othi where to use that faith. Ngakembuzo sengishayile. Number 1, what is faith? What is faith? Number 2, Why faith? why is faith? How to use that faith? Where to use that faith? Mhlambe singawufaka owesi-5 ukuthi when to use faith. Isifundo sethu silapho namhlanje. Mhlambe uMongcolo uzosilekelela ke nje uma singaqala ngokuthi okokuqala nje why faith. Sisayicabangela nje bazalwane. Why kube nento okuthiwa ifaith? Anduba sizoyibuka ukuthi yini yona. Mhlawumbe uma bengaqala ukuthi what is faith? Ikuphi okuconvenient ukuthi siqale ngakho? Ngokuthi what is faith noma why is faith? What is faith? What is faith? Yabona. Ngicela inkosi isisize bazalwane sizowathola amavesi. Ngicela inkosi isisize. Sorry. Ngicela inkosi isisize. Mhlambe sikwazi ukwaphendula lonke lama questions. Ngiyakholwa ukuthi uma sika understand the concept of this subject, mhlambe ukukholwa kwethu singakubuka ngenye indlela. Mhlambe ukwenza kwethu ekholweni singenza ngenye indlela. Uma abuzolungisa kumele uqale ukuthi uexpose eqala ukuthi umonakalo kuphi. Ngikhulwe mina ngiyaxolisa bazalwane yes. Ngicela ngabikho umuntu ofendekayo. Just a subject general angithi bazalwane. Ngikhule mina ekholweni yabona. Ngikhuthazwa sengisindisiwe ukuthi ngisebenzise ifaith ekutholeni izinto zenyama. Kholwa ukuthi umsebenzi wakho ukhona somewhere. Right? Kholwa ukuthi ekhaya mangabe uma uthi akakho waphumelela wena uzoba ngokuqala. Akekho umuntu oblenyayo bazalwane ngiyangizwa. Akekho umuntu osola njengabanje. Kodwa sizama ukuyisiza thina. Ngoba siyabona nje manje ukuthi somehow ikhona i-challenge ngokholwa kwethu. Noma yes ngejeni yethu yokholwa. Uma singakusho lokho sizobe siyayikhohlisa siyalimaza futhi.
there is a very big challenge bazalwane kubantu kuthiwa basindisiwe. Yabona? Ziningi izinto esizwa njengamanje that are being talked around concerning umuntu osindisiwe. Akusikho nalokho ngomthetho okulindelekile ngomuntu onjani osindisiwe. Where did it go wrong? What went wrong? Yabona? Kusetshenziswe into efanele kodwa ngendlela enjani wrong, endaweni enjani wrong. I came into a point where ngizibuza khona kanti ngingubani mina, ngoba uma kuthiwa call ukuthi umsebenzi wakho unjani ukhona, kusho ukuthi lo Jesu engimamukele, yabona, kufuneke azofeza inkanuko zami. Ngase ngibuka nalaba engifuna nabo impumelelo abangakholwa, bona engabe ithemba balibeke kuphi, ba consult emadlozini. Ngiyabona, yabona, uzombona umuntu eyemsamo ehlaba, ufuna lento nami enjani futhi engifunayo. Yabo, kimina kwa interpreteke ngazathi uJesu manje use umuthi wenhlanhla. Yini umuthi wenhlanhla? Lucky charm. Use lucky charm uJesu. Confirmation. uJesu useyini, use lucky charm. Laba baye emadlozini abo, yabona. Abanye bazi ziningi nje izinto ezenziwayo. Kodwa umuntu uyasibheka thina sonke sikwi competition. Nombani uthowa uNkulunkuluwana ungcono, nomunye bese siqhama nasithi wethu uNkulunkulu ophila unjani ungcono. Yabona? Umyalo kaJesu uthi love your neighbor as you love yourself. Sase siba kwi competition manje instead ukuthi lo ngimazise ngoJesu ophilayo. Kodwa ngizomprove ukuthi ungcono wami uNkulunkulu. Yabona? And angimfisa into aphumelele so that ezobona ukuthi uNkulunkulu amkhonzayo akekho. Ngabothi something went wrong lapha salwana. Khona into engahlangani. Then uNkulunkulu wayeqala ke embula abazalwane egameni lika Jesu. Ukuthi impela silibandla kusiphumela ukuthi silungise. Right, what is faith bazalwane? Ake siphenduleni. Just umbuzo, impendulo ifamile kakhulu impendulo. Ingakho bengafuna uqala ngalo mbuzo that is. No, ngoguqula. Akezi Ngoguqula uqala ngalo mfuna uqala. Asiqale ngawo lo what is faith. Siqale kahle sonke sahambe ukuthi masithi why faith? Yabona? Why faith? We understand what is faith. Okay. What is faith? Mawami. Ukholo. Ukukholosa ngobukho bezinto ezingekhoyo, zingezikho, zitsho zibe khona. Benefit futhi ma ayiphinda futhi baphinda. Ukholo. Yeah. Dada ukuthi ukholwe ukuthi into engekhoyo ikhona, ingekho, ukhole ukuba ikhona, itsho ibe khona. That is faith. Thank you so much. Ukukholosa ukuba devoted kulonto hayi kwenye. Xa utha ukholosa kusho ukuthi ufocuse kulento. Oh, ilo uchaza ukumama kushayo manje. Uchaza eligama lethu ukholosa ngesiXhosa. Yes, Yeah, yes. ngizama uveza eligama lethu ukholosa. Okay. Ukuthini ukholosa? Ngiyabonga dad. Ukuba devoted. Kulento okholelwa kuyona. Ukholelwa kuyona. Powerful answer. Very powerful answer. Ukukholwa ngesizulu. No, asifunde ivesi ngesixhosa. Asifunde ivesi ngesixhosa. Ngiyakho manje ngihlushwa yini. Nangivumela kahle. Phela sangena insindisweni thina kuhlatshwana namaculo. Kodwa aya ngokuye phela. Yeah. Yabona? Kwangena amaculo athi we are taking over what. Ubuthi yonke lento sekuhlathelelwa ini manje. Yeah. Yabona? But bese
abese eluzelwa ivelu amaculo afana nalawa, but they are so powerful. Ngiyakholwa yini eyenza i-difference between kwabasindisiwe nabangasindisiwe? What makes difference between born again people and unborn again people? Abangakholwa bona bafuna ukubona kuqala, then besebenze njanike bese beyakholwa. Thina siyakholwa qala bese senze njani siyabona. Bathi bona befuna ukujabula ngoba sebebonile, thina sijabula singakaboni lutho. Uthi uhamba legcekeni uthi manje ngihlushwa yini, uthi ubheka isimo sakho uthi manje ngihlushwa yini. Why? Ngiyakholwa singabhekana nezimo ezifanayo nongakholwa, kodwa basithole thina sesimile ngoba ufuthi manje ngihlushwa yini ngoba phela njalo mina ngiyakholwa. Yini engiyifunayo? Ikhona into engiyifunayo against lesi simo engibhekene naso. Ngiyayibona ke lonto. Bese ngiyajabula. Manje ngihlushwa yini? Ikhona le. Angithi shoshana ba? Ikhona lento. Yabona? Asukuma umuntu awuzama imizabo yokuxazulula lenkinga. Mina kuhleli ngiyadumisa. Why relax? It's because kukhona. Yes. Ikhona lento. Ngifunani manje? Yabona? So, yeah. Siyafunda ngithi ngesixhosa. Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 11. No. Verse 6. Verse 6. Ayingoma Hebrews chapter 11 ngesixhosa. Ngama Hebrews isahluko se-11 ngesixhosa. Okay. Ama-Hebrews isahluko se-11 Okay. isahlukwana sesithandathu. Okay. Yeah. Hayi uzolokhu umqeqesha dadami. Yeah, hayi Siyahamba ngokukholwa endleleni thina siyahamba ngokukholwa endleleni siyahamba funda ke baba. Lungekho ukholo akunakubakho ukumkholisa kakuhle kuba lowo uzayo kuThixo kumele ukukholwa kuba ukho nokuba ungumvuzi wabo bamfunayo. Alright, asiqale verse 1 ke manje. Ukholo ke ukukholosa ngezinto ezithenjiweyo, ukweyiseka bubukho bezinto ezingabonwayo. Kuba amanyange angqinelwa ngokuba nalo olo
ngokuba nalo ukholo. Ngokholo siyaqonda ukuba indalo le yonke yenziwe yabakho ngelizwi likaThixo, ukuze izinto ezi zibonwayo zibe aziphume kwezibonakalayo. Ngokholo uAbheli wasondeza kuye uThixo umbingelelo ogqitheleyo kunokaKayini. Awungqinelwa Asime lapho ke baba. Awuphinde uverse 140. ukholo ke kukukholosa ngezinto ezithenjiweyo. Ukukholwa ukukholosa. Lokho kanti uchaza tata. Ukukholosa. Ngicela ungikhumbuza futhi yini ukukholosa? Is to be devoted. yes ukufocus ubeka ithemba lakho kuyo yonke Lento oyikholelwayo. ukholelwayo Okay. ya kungekho kunye Ungekho kunye. yes Kholosa lokho. Hlala phansi ke baba. Right? Ngesikhathi abantu bebhizi behlala enyunga bethi bafuna okhiye ukuvula iminyango empilweni. Thina bekufanele sihambisane nabo lapho. Why? ngokuba sinayo ukhiye Ngokuba thina tata sinawo ini. Thank you so much. Ilokho nje kubekile uthi thina uma ukholwa inkosi uJesu, uyabona ukholwa inkosi uJesu, already ukhiwe sonjani manje usunawo. Ngoba uJesu akukho lapho avinjelwa khona. Khona lokhu kuthiwa isikele emkhiyeni yabasi. Ukhiye ongafika uvule kuyonke inhlobo zecaba. Ufike ungena ufike uvule. Ingakho mhlawumbe umhlabeleli wagcina sethi sangena la phokuthi mawungene angeke abasindisiwe gelekeqe purely babonakale behamba indlela nabangakholwa behamba indlela enjani efanayo. Why? Because izinto azitholakali ngendlela efanayo and asitholi izinto ezifanayo. Ngibena ngesingisi sizwakala izolo. amen Ningimise mothi sizwakala ngoba phela ngigadele into ukuthi ngizosho igama ngesizulu kanti lisho elinye into ngesixhosa bese kulahleka iminingi. Right? Asi expectile izinto ezifanayo, asizitholi ngendlela enjani efanayo. And esethi sikhiye ukuthi sithole izinto esidingayo isikhiye esingukukholwa inkosi yethu uJesu Kristu. Ngamanye amazwi, we should be the kind of people who are always relaxing. Yabona? Ngoba into esithi siyadinga kholwani uthe inkosi uJesu kholwa ukuthi ninakho. Angithi athi sinjani bazalwane? We do have it. Kodwa kusazo sizo benjalo lo vesi. Umetho bani kambe? Matthew 11:24. Sacela sicheck. Sobuyela lapha lekholweni. Matthew 11:24. Again 24. Matthew chapter 11. Jesus. Excellent. Umethe lo Mark.
Mark 11:24. Mark 11:24. Asifundeni Mark chapter 11 verse 24. Xa umoya ongcolileyo uthe waphuma emntwini. Mark Mark 11:24. Akafunda umoya ophethe isixhosa. ngenxa yoko ndithi kuni izinto enisukuba nizicela nithandaza kholwani ukuba ninokuzamkela noba nazo Nizokwa mazumukeso. ninokuzamkela Inokuzamukela. Kusho ukuthi kholwani ukuba ninokuzamkela zamkeleni ningekazi uma nithandaza nikholwa zamukele yamkele Singakafiki. singakayiboni iza kuba khona yamukele Yeah. ungakayiboni. yeah Then mase uyamukela izoba njani? Izoba Izoba khona. Powerful bazalwane. Powerful. Tina, we do not go around sithi sifuna izinto bazalwane njengezwe. Sis invited ukhathazeka nobuhlungu nayo yonke lesi stress esikhona emhlabeni. Yini uyifunayo? Khuleka, cela. Isikhathi ukhuleka ucela. Receive it. yeah And it shall be. It shall be. It shall be. Qala ukholwe qala. Yeah. Believe. yeah Yabo. Receive it in faith. yeah Ukuthi unakho. Sithi ngesingisi. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you have received them, and you will have them. Believe that you have received them and you will have them. Yabo. Ngihamba ngikhulekile ukuthi hayibo sengiyamukela indade njani ngefuni. Kodwa ayikabonakali. But isasenjani? Isazobonakala. Okay? Right. Sesuphendule lo mbuzo manje. What is faith? Usungamchazela umuntu. Okay. Nisekhona bazalwane. Question number 2. Why is faith? Why is faith? Why is faith? Yebo ma. Uma ngabe umbuzo uthi why is faith nento ethi uma ngabe sithi singabantwana bakaNkulunkulu siphile ukuthokozisa uNkulunkulu manje izwi lithi ukuthi akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukhona so there is why we need ukukhona ukuze umthokozise uNkulunkulu. Yes, akukho umthozisa ngaphandle kwani ukukholwa. But in general life sisemhlabeni how to fit i-answer empilweni yethu siphila. We question it, why is faith? Singaphendula sithini? Why is faith? Yes. Because without faith, it is impossible to please God. Lokho kusho mama njengamanje. Kodwa ngifuna sithi ungene emashalofini ajulile. Uthi why faith? Why uNkulunkulu asilethele ifaith? Yabo. Masithele ukukholwa ukuze simthokozise. Okay, akisithathe lapho kuloko enikushoyo. Ukuze simthokozise. Ikhona inkinga khona. Ikhona inkinga khona. Kusho ukuthi khona ukuthi akathokoze. Khona ama-aspect engicela siwabuke bazalwane. Why is faith? Alright. Uma sifunda laphana u1 John chapter 5 verse 19 uthi ngoba siyazi ukuthi izwe lonke umhlaba wonke wakhelwe kuphi? Ebobini. Angithi? Okay. Yonke into ekhona emhlabeni njani bazalwane? Impi ngcolile. Uma thina sizofuna yona into ekhona emhlabeni
sizoyithola thina singamthokozisa ubani ubaba ngezinto enjani bazalwane ezingcolile zalomhlaba. So ukuze sizigcine singcwele, ukuze sizigcine sihlanzekile, siclean, kumele sihambe ngokukholwa. Kumele sibe nezinto kodwa hayi ngendlela izwe elinazo ngayo. Ngoba indlela yokuthola izinto emhlabeni ayimthokozisa uNkulunkulu angithi. Sihambisana abancane. Indlela yokuthola izinto emhlabeni ayimthokozisa ubani bazalwane. So ukuze uNkulunkulu wethu ajabule athokoze, kumele thina sizithola izinto ngaye. So kumele sikhuleke kuye, sicele kuye. Bese yena enza indlela yokuthi asinikeze. Kodwa thina mase sikhulekile, izwi leli silifundile uMark 11:24. Uthi asikholwe ukuthi lezi zinto njani sinazo. Lento bazalwane izwakala ilula. Kodwa futhi mawuze uthatha ngenyama injani bazalwane? Elikhulu. Ngoba inyama ithi kuyolinda kuze kube nini phela ngoba ngiyidinga manje lento. And into eyenza ukuthi kube likhulu enyameni ukuthi inyama yethu iyayithanda izinto ezijabulisayo, izinto ezijabulisa inyama. Inyama yethu njani bazalwane? And now funeka ithole manje. Ingakho ukuthi iBhayibheli ke singahambi ngani ngenyama. Yabona? Ngoba inyama idimanda manje manje. Kanti faith ithi akukho angikuboni kodwa nginakho. And ngesikhathi esifanele njani? Ngizoba nakho. Ngizokuthinta amafuna ngikuthinte. And into emnandi izinto eziza kimi zireleasewa lezulwini. Uma ngabe ifika into kimi amsho ukuthi kusho ukuthi izulu liapprovile. So uNkulunkulu akukho la ngizomphoxa khona. Akukho la ngizomdumaza khona. Ukunokuthi uyitholele izinto ngendlela yakho. Kanti izulu linjani aliapprovile. Yabona? Inyama yakhe ikitazeke ijabule, izulu lona lidangele, lijabhile, liset. Siyaphendula umbuzo uthini bazalwane? Why faith? To keep us safe, to keep us holy. If faith ikhonela ukuthi sigcine sinjani? Singcwele. Siba ngcwele kanjani? Asizitholi sesingena endaweni ezisiningiso kuNkulunkulu. Siyagcineka, iyasigcina ifaith. Isixhosa sisho njalo naso. Gcineka. Iyasigcina ifaith, siyagcineka. Yabona, siyagcineka. Okay. Question number 3. How to use faith? How to use faith. Faith yasicina nangithi. Sasingena ku question how to use faith. Esandleni esomusa yebo esandleni esomusa iyacelwa bavuka bayofuna izinto angithi. Then laphana bayithole sebenza izinto uNkulunkulu ezingamthokozisi. Number 1 ngesibonelo. Ayithola umuntu esebribe because desperate. Ukubribe ngendlela eziningi. Uyabribe ngemali le onge kumele ukuthi ukwenze njani? Cha. Athi ufuna ukubribe ngemali. Ngoba ufuna ini? Imali. Then imali ozobribe ngayo uzoyithatha phi? Kumele uyiboleke. Yabona? Then ubribe. Then mase ubribile usunesikweletu ofuna ukwenza njani? Usikhokhe. Esesiphinda phindela. Siletha ini ngaphathi kwena manje. Njengoba usutholelwa umsebenzi, right?
kwenzakalani istandard kumele senze njani manje phela ngeke ugqoke le jacket engigqokile kuye ngeposition nayo siyabona sekufanele ngiyovula manje kwa Edgar's angazi umsebenzi Edgar's umsebenzi uLwethu ngubonile lapha emall lokhuzele century ufuna ukuya uLwethu manje ufuna ini manje impahla efaka ini standard angithi yabona then kuya ngeposition sefuna ukuyofuna ini manje ngoba manje umsebenzi wakho udemand ufuna ini uyongena kuphi manje futhi uthengwa akawuthole lo msebenzi already uyevele manje mawufika lapha emsebenzini uthi no umsebenzi ngizokunikeza but first you have to wazamntanami you have to rub my shoulder usho uthini Yeah. I've got what you need. Yeah. Give me what You have. I need. Uyayibona manje ikhisi yini isikisi uyayibona izinto manje igodi Yeah. yabona utrouble osungena kuwo manje Yeah. so why is faith siphendula lokho angithi Yeah. siyahlabelela sithi esandleni somusa njani ngiyagcinwa yabona uma mina ngikholwa yabona the reason ngiyalapha beyalapha laba bantu inyama ikhanuka okwayo yiyo lebadonsele lapha and abantu abahamba ngenyama batshala kuphi enyameni then yini harvest ukufa isimxakile manje imonto mayifika ithathu ngene ukuthi uyahlulwe kwakhokha ngoba nengane zakhe manje sefuneke sibonakale la ukuthi igqoka kanjani nohlobo lwani Impahla nokudla. lesikole siya abaya kusona ngithi yabona so everything changes then all of a sudden yabona kuvele kufika imessage ethi inkampani angazi i-bankrupt. Yeah. The company is went bankrupt over the night. Kusho ukuthi umsebenzi usonjani? So yeah. It's over. Abanye ba bribe ngani bazalwane ngemzimba yabo. Uhlelo wamama loyana yabona wa divorce ngoba azagani. Athi ngizokunikeza ndodana kodwa ke ngizokunikeza mfana. Kodwa rub my shoulder first. Ufuna ukujabulisa nami inyama yami. And when ufitha kahle ukuthi ngijabulise ngawe. Whenever ngifuna ukujabulisa inyama yami ngifuna ukuthola wena. Yabona? Lo muntu njalo unani? Unonkosikazi, umuntu unonkosikazi, unefiance, umuntu unefiance, or unentombi, umuntu unentombi. Kodwa manje uyawudinga ini bazalwane? Udingelana umsebenzi. Ngoba khona izinto inyama enjani? Esifunayo. Bese bayaqhamuka abakhula bezithi esandleni esomusa